Nginibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma wukuthi umusha kule channel besicela-ke ushaya subscribe, bese-ke ucela nabaseduze kwakho ukuthi-ke nabo be-subscribe ukuze-ke bengaphuthelwa uma-ke beba namaphupho ngoba ayi, kubalulekile ukwazi ukuthi amaphupho abanawo abeke ukuthini empilweni yakho. Uma wukuthi buka ku-TikTok le video, ngiyibhalele ku-inbox ucele inamba ngizokunikeza, uzosibhalela ku-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ngamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha umakhalekhukhwini noma ifoni. Ukuphupha uphiwa ifoni kuchaza ukuthi kunosizo ozoluthola ezinkingeni obhekene nazo. Ukuphupha ufonela i-wrong number kuchaza amaphutha ozowenza empilweni yakho. Ukuphupha ufonelwa i-wrong number kuchaza amaphutha azofika kuwena empilweni enziwa ngabanye abantu. Ukuphupha ifoni iringa kusho ukuthi kunomuntu ozofika empilweni yakho. Ukuphupha kungena i-SMS kuchaza ukuthi kunomlayezo okumele uwulindele empilweni yakho noma kunezindaba okumele-ke uzilindele. Ukuphupha ulahlekelwa, utshontshelwa ifoni kuchaze ukuba kwisimo lapho uzodinga khona usizo angabi khona ozokusiza. Lapho komela-ke uzisize wena ekuphumeni kuleso simo. Mlaleli, ungakhohlwa phela ukushaya subscribe uma wukuthi ubuka ku-YouTube ukuze ungaphuthelwa ngokulandelayo mhla sengifaka enye ividiyo. Ubuze kwi-comment section iphupho obenalo, ungaba nenhlanhla-ke nawe singithathe leyo comment ngizokwenza ividiyo yayo ku-YouTube. Nisale kahle.